bani uNkosi uJesu. Amen. Ungabe ukubaka izimbuzi kuzibulala ezibuthele azizikuse ezulwini. Into ezokuse ezulwini uJesu. Awuyazi l'example lapha ngiyiphinde futhi amaniyazi. Le example yami. Ngale ngakithi uMaskosana nenomdala. Ngoba mina ngamaskosana. Ngale ngakithi bathi bese gula umuntu xakekwe. Xakeke kuphuthuma kushona ngapha nangapha umama umseleke wejwala uhlala ke leshona khona emndenini ahlala beyazixoxela nje eke bese mpompa umabani kwaze kwananda icoin yafakwa ngaphansi kwenyawo ze athula hamba. Mase gula umuntu exakeka aphuthaza ubalasho zonke izinto abebiza ukuthi umpompa. Ade ayibona indlela yes ubesixoxela uma bengasayiboni phela indlela umabani. Kwaze wayenziza bazokuthi akabona indlela. Kwananda imbuzi yahlatshwa kakhulunywa kwathi hayibona nami umuntu akabamamukeleni bobani. Sixoxelwa ngiyazi ngixoxelwa mama. So ikuyinkinga bazalwane ngaphambilini abantu abangayiboni indlela. Mase bengayiboni indlela abantu ngobelanga bafuna izinkomo, bafuna izibindi. Kuthi ufuna isibindi ngangiphi isibindi mntanami ngobe senyahanga yazi lento abahlupheka abantu ngenxa yabazalwane abayiboni indlela eyapho bazalwane ekhaya ezulwini xa ke nabantu umuntu kade agula le ndlela sabuye esibhedlela bajamthathela ekhaya akafi inkinga yakhe yini akayiboni indlela. Zokwenziwa izabake senziwa izabake ngenkolo yalo yakho bahambe kumuntu aphumule. But ithi iBhayibheli bazalwane yinye indlela esumuntu ezulwini ukukholwa iNkosi uJesu. Ngoba yena uyini uyindlela neqiniso nokuphila. Bayamazi the only way ehambisa umuntu right iNkosi uJesu. Onikeza umuntu iqiniso amnikeze futhi ukuphila kwangonaphakade. That was number 6. Number 5. Number 6. John 15. Verse 1. Hold it. Mina ngingumvini onawo. Ubaba ungumlimi. Amen. Because ama-self identities kaNkosi uJesu ovukile ethuneni. As we were saying on Sunday, uthi lo Jesu mina ngingumvini weqiniso nobaba ungumlimi. Iversion leyabethi umvini weqiniso kwenye lefundiwe umvini owonawo. Amen. I am the true vine bazalwane. Amen. Uthi nobaba ungumlimi. Bese athi ku verse 2 amagatsha wonke akimi angatheli isithelo uyawasusa. There's a very scary one bazalwane. Ulomvini ulindele ukuthi wonke amagatsha alakuyena makathele isithelo. Enubese azoshintsha esabekayo ukuthi ongatheli izithelo he deals with him. Elindlela ngayo bazanayithandi ukuthi uyasusa. Kuthi kanjani it's not up to us. Amen. But iNkosi uJesu identity yakhe ka number 6 uthi yena ungumvini owonawo. Asigcine ngale ke introduction which is kahle ukukhiyele molandela kahle isequence seku chapter lesigcine kubani ku chapter 14 but lena u chapter 11 sibuyele emuva ngamabomu ngibeke egcineni ngamabomu but yona ingale lesigcina ngayo manje self identity iNkosi uJesu. We are ready to pray. Lord, we are ready to pray. Lord, we are ready to be praised. Who is there?
identity, sorry. Yenkosi uJesu chapter 11 sarevesa manje because ngibeke egcineni namamuntu because isendlaleni osale inkulumo yami ezomthatha izokwana. Uthi lana chapter 11 verse 25 uJesu wathi kuye, mina ngikuvuka nokuphila, okholwa yimi noma efa wophila, nalowo ophila akholwe yimi kasoze afa naphakade. My bon cause, this one was around. This verse is so complicated. Ngendlela ibhalwe ngayo. Angase sekhumbula utraining ngesingisi ngangafundisa nabancane le type of writing. Ubhalike ngathi khona terminology yakho lesengekhohliwe engathi iyaphikisa esilifunde futhi mina ngikuvuka nokuphila, okholwa yimi noma efa kodwa wophila. Omunye umuntu azibuza ithini lonto le, efa kodwa wonjani wophila.